Sanibona, phinde nginibingelele nje futhi namhlanje ngale thuba ngalimizuza ngaleli hora. Sibonga omkhulu, osabekayo, othandekayo, obabazekayo, oyingcwele, owamandla, oyinsindiso, owugqozi, owuphilo, oyithemba, oyisihlangu, ongumaliso obuhle kumndeni mandla wonke. Hlezi kumangalisa abantu baNkulunkulu, ekukhuluma kaNkulunkulu, hlezi kumangalisa uthando laNkulunkulu, hlezi lichaza, hlezi kunaloko nje ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu namhlanje ekuseni sifisa nje sazi siqonde ukuthi uma wazana noKristu awusafi. Yabo uNkulunkulu uyakhuluma nje isimanga wathi yabona lento abantu abahlezi beyisho ukuthi hayi vele sonke sofa vele zimele ukufa. Into efayo lapha emhlabeni isono ngoba inkokhelo yesono ingukufa. Impilo emphefumulweni noma spiritually i-eternal. Remember, khumbula kudala obaba nogoba babephila 900 years obani years. But manje sesikwazi ukusurvive to a point of 60 years. Why? Ngenxa yokwanda kokubi, ukwanda kwesono la konke okungcwele emhlabeni sekwenza ukuthi impilo ingabe sisaba yinde kepha ifinyeze ibe mfishane because la madimoni lawo iwona kahle kahle usihoko noma ichibi lomlilo lihlelo losathane namadimoni akhe lawa asuka nawo laphayana ezulwini wa-influence ukuthi amelane noNkulunkulu. So wonke la madimoni afuna uku-influencer bonke abantu ahlale abuse emzimbeni wakho khona bonke labantu bezofa kanye nawo. So ngale nkathi ukhuluma ukuthi hayi vele sonke sofa kunale dimoni elikhulumayo kuwena because wena ubound nalo kanjena. Ngale nkathi ubound nalo usuyilo ubizwa ngalo. Ngaleyo ndlela ilona selikhuluma ukuthi hayi vele sonke sofa kanti cha idimoni elifayo hayi wena. Sonke abantu baNkulunkulu sizalelwe ezonweni. Sonke sizalelwe ukuyiqalisa sabazali zokhokho ezonweni zethu. So ufana nomuntu uNkulunkulu sekwayibeka nje wayitshala ngifundisa kona ukuthi ufana nomuntu ozalelwe ethuneni. Kepha ngokwazana noKristu kulandwa ingelo sezulwini zimbe ithuna lakho zithatha amafosholo zimbe. Ngale nkathi zimba kanjani ngokufunda izwi, zimba kanjani ngokuqondiswa, zimba kanjani ngokuthi ushiye isono lahle konke obukade ukwenza kudala ebese uhamba ngokulunga. Uthi mawususumbile usuphumele ngaphandle kuba kuwena ukuthi usungaphandle usuyabuyela yini noma uyaphuma because mawubuyela futhi usathana usuke namandla and ke akezike nina namafosholo libele kugqiba kancane kancane uvele eze mhlawumbe ne-forklift athi vu awuthele kanye inhlabathi bese kuyaphela ngawo because isho njalo incwadi John 10:10 ukuthi selaka lezi ngokweba nokubulala nokubhubhisa mina ngize kuba babe nokuphila okuphakathi usathana uzokutshontsha uphila impilo engamele ngabe yayiphila lapha emhlabeni athi mase kutshontshela kubulale athi mase kubulela kubhubhise. So kubulala uhambe uyohlala esihogweni and then uyobhujiswa ngelinye ilanga echimini nomlilo. So abantu baNkulunkulu uma usana lo mqondo naleyo understanding nalokuzitshela ukuthi uzofa shuthi kunesono uhleli kuso, kunesono esikubusayo, kunesono sondlayo, kunesono sinakekelayo, kunesono sikhulisayo lese kuyisono esizofa hayi wena. So ngifuna ukuthi likhona ithuba nentuba yokuthi ungafi ngokuthi ushiye lesono ngokuthi wazana noKristu njengenkosi nomsindisi. So uKristu njengenkosi nomsindisi wafa efela ukuthi if sazana naye sikholwa nguye singabe safa singabe saphika nalamadimoni akhona agcwele lapha emhlabeni because vele siwaficela emhlabeni yes kodwa singakwazi ukunqoba ngaye kuphela osiqinisayo. So ikuphika indaba esekuthenini ngokuba ulithanda izwe kangaka John 3:16 wazonikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okhulayo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Ngifuna lo myalezo ube mfishane kodwa ube specific ube straight to ipoint khona sokwazi ukuthi si-understand le ndaba. So uKristu ngokufika kwakhe wafela ukuthi okay ingane zami zizozalela ezonweni zizozalela kulamadimoni kodwa Nkosi ngiyabathanda because uNkulunkulu ngabe kade waqeda ngomhlaba. uNkulunkulu ngabe kade waqeda ngayo yonke into mhlawumbe wadala abanye abantu. Mhlawumbe uNkulunkulu wathi hayi ngoba abantu bayona hayi ngizoyihlalela nengelosi ngoba ingelosi azona. Cha wathi uKristu ngeke baba ngiyamthanda naye uNontando uNombuso ngiyamthanda naye baba siyabadinga baba ukuthi sihlale naye emhlabeni omusha. Wasezofila ukuthi kunjani kanti ukuba senyameni wayizwa indlala waweza amakhaza wakuzwa unxano wakuzwa ubuhlungu wase wafa waphinde wavuka ukuthi nathi masizalelwe ekufeni singakwazi ukuthi sivuke kanye noKristu kodwa ukuvuka kanye ngoba ukufa kanye. So mase sivukile sesana noKristu bantu baNkulunkulu ilapho khona sungasafi kepha uba nokuphila okuphakathi uthi noma inyama ilala lapha emhlabeni wazi ukuthi wena uye paradise because indaba inomphefumulo ayikho ngenyama. So uyabuza kuNicodemus verse 3 John 3:3 uJesu waphendula wathi kuye ngiqinisile ngithi umuntu engazalwa ngokusha angewubona umbuso wezulu. Ngimemela kuyini mina kumbuso wezulu uze uthole kumele wenze njani. Usathi uNicodemus
ngingazalwa kanjani sengimdala? Ngibuyele esweni sikamama kanjani? Wathi uJesu, ngiqinisile, verse 5, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengena embusweni kaNkulunkulu. So 2023 November wathi uKristu wafika kimi ngesibonakaliso wathi tshela abantu ukuthi ngoba zihlambulule babhabhadiswe. Ngokuba ngamficeli ngingahlambululile uyosala. Elithi iculo mangabikho osalayo, mhla abangcwele beyobizwa. Mhla inkosi ihambayo mangabikho osalayo. Sona namhlanje bantu bakaNkulunkulu, ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi likhona ithuba, ikhona intuba. uKristu ufuna ukuthi ukholwe ukuthi inkosi nomsindisi, ufuna ukuthi uphenduke. Ufuna ukuthi uyinikele. Ufuna ukuthi ubhabhadise ungene emanzini emfuleni acwilile ahamba ngoba naye wangena emfuleni iJordan. Ufuna ukuthi umthembe, ungasho ukuthi hayi ngoba amakholo enza kanjena esho ukuthi sonke sofa. Ayikho leyo nto, umthembe, ungaphingi nabantu. Ngoba ehlala wedwa ehlalweni sokwahlulelana. So ya, wenzani? Waphila empilweni, wahambaphi, wabukani, wenzani? Indlela ifundwa phakathi. Ngena uzofunda phakathi. Nasesikoleni ngeke ufunde ngaphandle ukuthi okay sofika eclass la physics sifunde. Cha, ngena phakathi. Uzobona usuphakathi ukuthi kufundwani. Ngene ekukholweni, mkhethe uJesu. Uzobona usuphakathi ekukholweni ukuthi kahle kahle kwenzakalani bese ucela amandla ukuthi inkosi ngicela ungiphe ukubekezela. And yazi ngiyakhumbula nakudala yazi imishado yayisurvive kakhulu. Iyona le mishado le ethola ukuthi abantu mhlawumbe uthwaliwe. So hayi umkhwenyana umfunda phambili. Uthando lizowakheka ngendlela. Ngiyazi awunendaba noKristu, awumazi, awumthandi. Futhi mhlambe nema-behavior abantu asemenze wamzonda kakhulu. Kepha try. Take this risk. Ngiyakuthembisa mina. Ungaphiki nabantu. Because labantu laba bahlushwa inkanuko zabo, bahlushwa izono zabo. Ungathi ngoba umfundisi ukuthi washona unkosikazi wakhe, wadlengula izingane zakhe, umfundisi wenza ukuthi nokuthi athi umuntu ngeke ngikhole mina ngadutshu lo mfundisi. Indaba inoNkulunkulu. Ayikho ngumfundisi, ayikho ngebandla, ayikho ngomama umfundisi. Maningi abazalwane abahlele emakhaya manje athi uma umfundisi wangithuka mina, uma umfundisi wathi ukuthi, uma umfundisi wangenza ukuthi, wayesetshenziswa bomnyama ngaleso sikhathi. Ungavumeli ubumnyama bokuvimbezela ukuthi uthole ukuphila phakathi. Ungavumela amanga nenkohliso ukuthi kuvimbezela ukuthi uthole ukuphila phakathi. Mina ngithi naku ukhiye uthathe khona nawe uzokwazi ukuthi ungene lapha emkhumbini. Akhumbula ukuthi wano wasivulela wathi cha. Ngabe ngiyanivulela. Inkinga ukhiye nama ngwazi uNkulunkulu uthathile wawulahla. Mina ngizokunikeza ngithi nangu ukhiye. Siyofika isikhathi sokubhujiswa kwesono kodwa uNkulunkulu akafuni ukubhubhisa wena. Ufuna ukubhubhisa isono lesophila kuso because uNkulunkulu uyasithanda isoni, uzonda isono. Ufuna ukuze unjalo ungcolile, uzunjalo uphuza, uzunjalo ubhema. Uyena ozokuhlambulula ngesikhathi esifanele. Ungayitshela ukuthi ngoba sengifike kanye enkonzweni shothi sengizokuyeka ubhema. Ngeke. Kungakuthatha ngisho iminyaka ewu10 kodwa lilinde ubekezele ukholwe. Le ndoda yena 38 years ilindele ichibi ukuthi zamazanyiso khona ezokwazi ukuthi aphulukise aphiliswe. Kodwa akagive phaka wakwazi ukuthi ngelinye ilanga uKristu sefika wasindiswa engangenanga ngisho lapha ekuzamazanyiso kweni kwechibi. So asingayitshela ukuthi sosindiswa ngalezi zinto esicabangayo ngenxa ukuthi naloyo sindiswa ukuthi ngalo kwenzeka ukuthi ngale yandlela nathi kuzokwenzeka kanjalo. Ngeke. Awufani nomunye umuntu, wehlukile. Impilo yakho ehlukile kakhulu. So abantu baNkulunkulu ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu uphendukani. Ngombuso wezulu usondele ihlengo nesindisi nebhabhadiswe ngokuphela kwezinto zonke sekufikile. Ungathi uzofa ngoba into efayo isono, into afuna ukuyibulala uNkulunkulu isono. Ungaphila ngonaphakade mawazana noKristu Jesu, mawukhola, mawubhabhadisiwe, mawusindisiwe. Ngiyakuthembisa ungaphila. Mthathe nawe benko wakho, uzokunakekela, uzokujabulisa, uzokukondla. Angikuthengeli ke mina amanga ebhanoyi but iqiniso ngoba ithezini lakhe ethenga iqiniso ungathengisi ngalo. Athi mina ngindlela neqiniso nokuphila uyindlela. Because lapha emhlabeni masihamba sikujeni uyiqiniso. Lapha emhlabeni kugcwele amanga kodwa yini uyiqiniso. Uzokutshengisa lonke uhlobo labantu ukuthi lo umthakathi, lo yini lo. Uzositshengisa yonke, uzokufundisa yonke into emaqiniso ngempilo yakho. Bese bawuphila ngoba khona ukufa lapha emhlabeni ungabubulala noma nini kodwa yena ukuphila okuphakade. Hlale sazi sezinye inkundla zokuxhumana khona TikTok uLihlithemba, Facebook uLihlithemba Mzobe, YouTube uLihlithemba Mzobe, Instagram uLihlithemba with I am Mzobe. Kosibili menani. Ungafi ngoba khona ukuphila uthola ngoKristu Jesu. Ngakho-ke masiphenduke sibuyele ebukhweni baNkulunkulu, sizingcolise, sihambe ukulungana kobungcwele.
iNkosi ibuye isithathe sabe siyophila kanye nayo ngonaphakade. iNkosi ibinani ibusise. Hlala nazo uNkulunkulu azizonda isono, uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele. iNkosi ibinani manje uziphathe. Amen.